Sisaqhubeka nokuqhakambisa iy'nsimbi zomculo zakuleli zwekazi kubungaza inyanga yobu-Afrika. Namhlanje mbukeli sikushiya nomama uNomthetho Sibisi wasemahlabathini Ondini KwaZulu-Natal, ongumdlali weshashalazi usonkondlo. Kanti njengamanje usebenzela inhlangano engenzi inzuzo iZulu Arts and Heritage ecwaninga ngezinto ey'thinta umlando kaZulu. Njengamanje benza ucwaningo ngomntwana uMagogo. Uzosidlalela-ke uMakhweyane. Ngokusho kongoti, uMakhweyane ubudlalwa kakhulu ukuveza umuzwa ebantwini besifazane. Sibongeke kuNhlakanipho Ndlovu osiqophele lo mfanekiso. Usale kahle. Wake waqoma nayiqonqela, liqeda amandla liqeda uthando, luphele luthinya. Luqeda amandla luqeda uthando, luphele luthinya. Usathi uyaqalaza akasekho la. Ubathi uyaqalaza akasekho la. Ubona abanye bexosha inkece, wena lutho cha. Ngithi wake waqoma nayiqonqela.